At the tone, record your message. Then press hash. Terrified washiya abantu abama usafuna usa-SMS nakwasani yathemba uyaphila la ukhona la ekhaya sesiphila ngamanga ingane ehlala zibuza uphumama hleze ngithi uyabuya kusasa wathe uyabuya wena wathe uyabuya wena Sandwa mangatholi ithuba ngicela ubuye ekhaya Zamile ngabhalela ngibhalela ikhumbule ekhaya Bazamile ukungisiza kodwa lutho ukukuthola Bantwana bayabuza uma ubuya nini ekhaya Sengifone kaningi nefoni yakho ayiphendulo La ekhaya kusekho mnandi nabantwana sihlala silwa Ngoba ngiqamba manga ngithi uma ubuya kusasa Ingane zidle ini masothatha ikhathi lasasa Washiya abantu abama usafuna usa-SMS nakwasani Yathemba uyaphila la ukhona la ekhaya sesiphila ngamanga ingane ehlala zibuza uphumama hleze ngithi uyabuya kusasa wathe uyabuya wena wathe uyabuya wena kuhle It's been 7 years solushiya ifamily yakho khohlwa ngami what about ingane zakho ufuna abantu abami bangizondela iphutha lakho